Hey, Samuel. Khetheleza umzo lapho Samuel. Ya nayo yonke le team le yamadoda awunawo nabanye abangakithi le eZimbabwe abangama security wenu lapho. Nalo mdala nomfishane lo awayifaka isudu ngalelalanga ningikidnapper nina. Ngambona nama photos wakhe kabulawayo nanifikile. Ngiyanazi ukuthi ngobani naningikidnapper. Kuyikuthi anginasikhathi senu sokulokhu ngilandelana nani umsebenzi wami kulapha abantu kumele ngakhe ishrine yami lapha. Kodwa mukani into ezenzeka kimi. Angalitshela ukuthi ngathi mina nginomuthi nibuye nizofuna kimi lo muthi loyo. Khetheleza ukwenzani insika lapha? Yes, ngicela amaphepha ngicela yonke lento leyo. Ya, umuntu khona ngantshela mina ngathi manifuna impi nami. Asitholaneni ngomuthi hayi lokho eningikidnapper. Ya? Kunjani makunje? Kunjani madoda makunje? Ha? Ningikidnapper nanithini? Ngidla imali zabantu ngiyenzani? Bathini manje? Bathi nenzani nina lapha? Wena Ixoki Holdings. Akini bazuvela washo njalo sesikwazi nanokuthi ubani. Ya? Kodwa nginandaba nani ngeke lokho ngilandelana nani mina ngithi hayi. Asidobhane khona kapho. Thatha nani nina notho mina ngihlelile njengombukeli ngiyabuka nje. Mina nginomuthi madoda. Mina nginamandla asabekayo kudala ngikule ndima imizi yama president ingenile emazweni amaningi. Eyama minister osomatekisi. Yeah. My powers are undisputable. I'm no match with nobody. Not Inyanga, not Prophet. Not in this time of the living. I'm the king. Let me play your God. And I'm telling you, you will find your powers in your greater heights. Ngiyaphakamisa mina ngithwalisa. Abantu engithola ngabo bandivukela manje bantentebula. Bantentebula nizela madoda nginethule manje lezinto lezi. Zizo nifakela nje umunyu and nilengalelo zimpilo. Mina benithi ngiyangipublisha with that bad publicity ngithi ngifake umhlaba wonke. Ningadvertisele basangithanda abantu. And bangithanda more mase bethola ukuthi ama fake namakola yini. Yeah, uyabona ahleki ngoba ngiyakholisa uyangijabulisa le ndaba. Uyinyanga lapho wena mfana Mzo Khetheleza. Okwenzeka kuwe akungijabulisi. Ngoba usuka usebenza nabantu nivumelene. Kimina akusibo buscam. Kodwa kulungile ukuzwe nawe ukuthi njengoba wena ukidnapper mina ufuna kwenzeke lento ofuna yenzeke kuphela igama lami ngibe ngilakhe kanzima ngiyinyanga ethandwa ngabantu ukudlula wena. Let's not compare fame and the love of the people and the powers. You are no match with me, not anywhere near. Powers. I believe in powers than muthi. Amazayona amaningi aprofita kakhulu aphakanyiswe yimi emasontweni abafundisi mina yabaphakamisa. Baprofete into ehlanyayo. Babamba izwasho kusiza umuntu. Abanye bebevela bekhuluma befakaza ngami kubo Daily Sun kuphina kuphi. Woza sizolungisa lentwalo yakho yasemamboni. Uyabona yakubhidukela yakujikela manje imphefumulo yama ex. Ukuskidnapper khona okamadlozi wethu adila nawe. Wena zama ukuziqoqa. Nanguzondi nakancane. Umuntu wakithi le ezimu. Njengamanje imagine indaba yakho mina ngeke ngayibeka khona ngale ngasekhaya la sidakwa khona nawe. Emzini wakho yakwazi sembuya khona noma yini lapha ePlump. Mbuya khona. Imagine sokufanele uphendule ukuthi wena njengoba ungumntwana walabo abantu labo kuthiwa umntana bo la eMzansi ngale Zimbabwe ungumntwana walabayana being a Zimbabwean and a South African with the different names and different parents. Uyabona ukusukelana nami na ufaka isitheni mfana wami lento ukuthi kuthiwa uconnected la eMzansi ngiconnected kakhulu mina ngalethwa ngabantu bepolitiki nenhlangano enkulu la eMzansi angixabani nawe kodwa ngithi mina ebhodweni osipheka ngalo wena ompheke ngalo awungene kulo wena ungcono ngoba ungene kulo selilihle selishisa libovu nestof sibovu inkuni sezivuthiwe Mtsika noKhetheleza hayi kulungile ake nidile ke sibone mina I'm too busy
attending my matters of spirituality ngilapha abantu. I'm too busy for that. Ake ngigijime madoda siwubone lo mjaho wena.